Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile odabeni esikudonsela lona namhlanje oluhamba phambili mbukelo othandekayo. uKhuzani Mpungose seposte isithombe lapha ke ku Facebook lesi engikuvezela sona lapho screen sakho njengamanje Miss South Africa lapha ke uyasho uKhuzani Mpungose ukuthi ke bekade kubungazwa lapha kubungazwa ukuthi ke iphumelele lentokazi ukuthenini ke ibe uMiss South Africa lapha ke mbukelo othandekayo. Abantu abayi nganxanye bengemanzi mbukelo othandekayo babodwa ke abancomayo bathi ke hayi muhle kakhulu lokazi omi noKhuzani Mpungose lapha ke mbukelo othandekayo. Abanye ke bayagxeka mbukelo othandekayo lapha ke bathi le ntombazane iphumelele kanjani lapha ukuthi ke ibe uMiss South Africa lapha ke mbukelo othandekayo. Bathi ke abanye uKhuzani Mpungose shuthi ke uyifundisile ukuthi kugwazwa kanjani lapha ke mbukelo othandekayo. Abantu nje iphambene kakhulu lapha ke imbono yabo mbukelo othandekayo njengoba usuyizwelile ke mbukelo othandekayo ukuthi abanye bayigxeka lentokazi mbukelo othandekayo noKhuzani Mpungose lapha abanye bayayincoma mbukelo othandekayo. Mina ngizofisa ukuzuva lwakho mayelana nalolu daba. Kanti masihlabela phambili mbukelo othandekayo sibheka olunye udaba esikuphathele lona esikhathini samanje mbukelo othandekayo. uGovozile lapha ke umculi kaMaskandi useyifake zonke enyameni lapha ke kuNavigator umfokagcwense lapha ke mbukelo othandekayo. Lokhu kulandela ngenkathi kade uGovozile efaka isithombe lesi engikuvezela sona lapha mbukelo othandekayo sika Navigator mbukelo othandekayo. Washo lapha ku caption ukuthi ke sesivelelwe bamncomileke lapha ke uNavigator bamncomile bathi muhle phela kulesi thombe lesi sesivelelwe ke njengamanje uposta sona ku WhatsApp uposta sona ku Instagram uposta sona ku Facebook lapha ke mbukelo othandekayo. Usho kanjalo egadla lapha ke mbukelo othandekayo wasesho ukuthi hayi unobufebe kakhulu lapha ke uNavigator mbukelo othandekayo. Ukhulume nje kanjalo lapha ke uGovozile efaka zonke lapha ke kuNavigator mbukelo othandekayo. Mina ke angizokhuluma kakhulu mbukelo othandekayo ngizofisa ukuzuva lwakho mayelana nalolu daba bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo.